Ukhonela Nkosi lo othumekayo. Lo othumeka kakhulu lo bomthuma ibattery. Umthemba kangakanani? Angimthembi. Sorry? Angimthembi. Manje khothi manje momgaya ikhadi nephini ukuthi ayothenga ibethu umgaya kanjani iphini? Angithi I can control ukuthi asebenzise emalini ngefoni. Oh, amazes. Angimazisi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa imali engaka and then that's it. So wena kahle kahle uyamnika noma ubani umuntu ikhadi lakho awuna stress. Vele kunezinye izinto I can't do them myself. I understand. But why ungamtransfereli mhlambe ke ikhadi? Le card leli momgaya lona ulithathe nini le card? Angisakhumbuli. La behleli kuye so or uyeza azolithatha ahamba yothenga bese uyabuya letha. No ngitho alande ngithe bamdropele lona beliphethwe yiPA yami actually. Yeah. Ngithe iPA yami amnike ikhadi and then ayothenga and then ayenze. Uyalibuyisa kodwa yena ubuyisela kuwe or ku PA? Yeah. Okay, ibike yakho uthe yini lebova ngayo? Mina bengiva ngeV road mfethu. Imasi lokho nje. Ina special. Beku GSXR 1000. BMW. iSuzuki ngithi. Suzuki yeah. Okay. So naye uyiride Nkosi? Yeah. Oh okay. So nitibane emabhayikini? Kwenzani? Nitibane ku mabhayiki noNkosi? No ngithi ngihlangane naye kuba bomsibi mara bekathanda ukuza kakhulu ngebike ya. Oh okay. But uyathumeka yena ne? Angazi ukuthi uyathumeka nangithi abantu abafani sometimes omunye angamtshela into ukuthi ayenze into angayenzi. Umthumeka yi1? Ngimcela that time ukuthi angizele into le ibattery ya. Oh waviolent ikhaya. Ngoba bakathanda angithi bike nama jet ski into eyi1. Yeah.